Sanibonani mabukeli emakhaya, sesiphinde sabuya. Uzama lo intokazi kabele ephuza umkhomazi ephuza umzinyathi, wangibuza ukuthi kanjani. Babukeli, bengicela ukuthi ni subscribe, email, ni share, ni like futhi. Senithanda babukeli kakhulu futhi nohlelo lethu sizohlezi sinilethela lona, sinithulela lona. Hlalani nathi sizohlala nani. Sesibuyile sisibanimida sekwanele. Sibuye nodaba olunye futhi olushisayo and olunzima kakhulu. Sibhalelwe insizwa lana. Insizwa ikhala ngokuthi isiwashintshile amantombazane. Ukwashintsha kwawo kungesiyona inhloso yayo. Indlela yahlukumezwa ngayo, ihlukunyezwa umuntu emlobolile. Kunzima kakhulu ngoba kubhlungu ukuthi uthi uyangena ebudlelwaneni nomuntu kanti wena usungena kulobo budlelwano ozohlukumezeka kwena, ungena nomuntu ohlukumezekile. Njengoba ehlukumezekile lo muntu usezohlukumeza wena awazi ukuthi uhlukumezekile lo muntu. Njengoba senimbonile usefikile manje, usezosichazela asilandise kabanzi udaba lakho afuna simsize ngalo, athi sekwanele ngalo ngoba selimhluphile iminyaka ephila nalo, kodwa manje udinga usizo. Wazwakhetha ukusibhalela nathi kuze sikwazi ukumsiza. Njengoba sesifikile ngizodedela yena ukuthi akasichazela nabe ukuthi yini la afuna ukusichazela yona, yini lemdla iminyaka asephile naye ebhlungu enhlizweni yakhe kodwa angakwazi ukuyidlulisa. Benginomuntu bengiphila naye, bengabona umuntu emhlabeni, bengiyazi ukuthi uyena yedwa ngoba isho noma siqoqa ngokufanayo, sikhipha sindawonye. Bengabona omunye umuntu esifazane ngaphila naye. Yahamba lento ngagcina ngimbamba ukuthi wangijithela nomfowethu ngimlobolile. Uma nawe udinga usizo, isibanimida sikhona for wena. Ungakhohlwa ukusi-emalela lapha ngenzansi. Sizoza silalela udaba lakho futhi sizokusiza. Ungakhathazeki.